Sanibona sabingelela. Indlondlo yamanzi le. Mina ke announce uma ngizokwenza live yabo because I believe ukuthi lo suke khona. Shothi kusuke kumele kuzo lokho kumele kuzo. Yeah, sibehlale pheke indaba nje. Let us sit on top of the news. Ngesingisi. Izolo ngithole ama messages bethi khona umuntu osengena emanzini wayibulala. Awona ukuthi uyibulalile. Ngingathi wenza into wrong endaweni wrong. Uyabo? Amanzi ahlonishwa. So but ngithi dudu umndeni walesigameko umntwana lo wenza isigameko kuyena. Firstly, I did not say there must be a challenge, but I just did my work. Abantu bawuthanda umsebenzi wami bawushare. Ingakhonila, yabo. So abanye bayala because bawuthanda umsebenzi wami. So we just want to keep up with Indlondlo ukuthi senzani ke manje, singathini ke manje ngayo, yabo. So yeah, please do not do ama challenges. Do not do ama challenges. If weza khona atembuka nje manje recent kade benza nakuze nini kade benza ebhavini lamanzi yabo. Yeah, you can do them lapho yabo but singadlalele emanzini amanzi ayahlonishwa kakhulu. So yeah, and the other question is indlondlo yamanzi yenzani emanzini? Indlondlo yamanzi yenzani emanzini? Ngiyathi nje bathanda ukubuza umbuzo simple kodwa ke to me, it's not always about going to collect the powers emanzini, yabo. I have to be there. Njalo. Sometimes ngivuka ekuseni ngisindelo. Ngivuka ekuseni ngizwe ukuthi afikile amakhosi and ahlezi kumina, ahlezi kabuhlungu, yabo. Then the only option is for me to go to emanzini. Sometimes ngivuke ngigula, yabo, and then imile ngemanzini. Like namhlanje nje I was going to another dam. Omunye ngaze ethi hey, should wenzile content. Blah blah blah. No, it's not about content. But I do take videos and pictures. Yeah, so I have to be there. I survive with what without water. I mean, I don't think it's right. You water when you energy. Amanzi wona anginikeza umdlandla. Ibona ngenza ngikhuluphale. Yabo. Yabo nje. If cathi ngiyadlala, yabo. Ngihlezi nginamanzi njalo ngikwazi ukuhlala ngamanzi engekho kumele ngiphuza amanzi kumele ngihlezi ngisemanzini. Inkinga sixabana mase kumele kugezwe ke yabona mase kumele kugezwe ntambama siyaxabana namangcobo nokundlukulo and amantombazana ngoba nje lokho ekhuluma izinto ezikhuluma angwanaki because nomfazi mina. So I don't appreciate lezi izinto enzenzayo. However, if zinijabulisa ngaqhubeka ngizenze. Yeah, we case ngiyajuluka la ngicabanga siyile ring light le ngijulukisayo, yabo. So we case ukuthi abantu bathi ngiyabaziba angibaphenduli bafuna usizo. Lalelani ke, yabona ke mina ngisiyona inyanga, angisiyo umthandazi, angisona isangoma, ngiyindlondlo yamanzi. Nathi imhlolo ngijuluka mina. Ngiyindlondlo yamanzi, yabo. Mhlawumbe nalikhanda lengwe nje. Ngiyangijulisa mina. Ngisusa mina. Yabo? Iyona ngijulisa. So bengithini? Sengimdala mina ngakhohlwa. Ngithini konje? Oh, abantu abafuna usizo, ne? Kade ngitshela nje uMangcobo ngithi mina idlozi
can give me 1 million patients abantu kumele ngibasize, but ngifuna only 1,000 labo bantu labo. Angisebenzi ngeningi mina. Yabona ngoba nibo 500 nje manje, ngoba nibo 490 something. This is what I appreciate, because I believe ukuthi wena ozwa le message, you're going to go and tell others, yabo, rather than having people abaningi abazokulandela, uthola kuno line abantu bafuna usizo kuwena. Umuntu kumele eze kuwena because useyazi ukuthi ufunani. Firstly, mina ngiyindlondlo yamanzi. That means ngisebenza ngamanzi. Uzongifuna indaba zamadliso, ungifuna indaba zokubamba amadoda, zokubamba abantu besifazane, isithembu nani nani. I don't entertain any of that, yabo. Ngisebenza ngamanzi. Waza kumina ufuna ukukhuluma ngesithunywa, ufuna ukukhuluma ngedlozi, ufuna ukukhuluma ngomsamo ogezwayo, ufuna ukufaka idlozi ekhaya, uphakamisa isithunywa, amandla. Like mina ngisebenza ngokuthi ngikukhombise ukuthi ubani, giving you your power, not my power. Anginikeza amandla ami, but I give you your powers, ne? That's who I am, that's how I work. So you just send a message to WhatsApp. Qala nje wathi bhuti kunjani. I already know this person is not serious. That's not how you're supposed to isingisi, angixolisa isingisi. Akusiyo indlela ukuthi ukhulume nami ngayo leyo, because uyazi ukuthi umuntu osebenza kanje uaddresswa kanjani, mkhulu. Khona igama lami Indlondlo yamanzi, yabo. So izinto lezi ezilula kakhulu ukuthi mina ngiyisport ukuthi lo yaka lo akekho serious, yabo. Namantombazane nesibindi nina. Sure. Ngisandleni. Ngisabhizi lana. All right. Yeah. So ngeke ngithi ngisiza abantu abakhethekile, yabo. Kodwa abantu siwenza ngenhlonipho, wazazi futhi ukuthi ufunani. Wabona lo muntu ukuthi usebenza kanjani, lo muntu uzoconnecta kanjani nawe. Nami umoya wami uyeza ukuthi no. Mina ngingascrolla mina kunama messages awu 2000 ngifike ngikhethe yakho, because sengiyazi ukuthi wena userious, secondly already, yabo. And abanye they've complained about my consultation fee, imali yokuhlola ukuthi inkulu. Mina I did deepness management esikoleni. That's how inakubizo lami nje ngilimanage ngendlela emnandi. Ngimanagela mina, ngibambela mina. I don't have any assistant. Ngibambela mina from A up to Z. If ufuna umsebenzi wakho ukuqondisa, ngeke njengamanje nisiyabo, this is Versace, ne? So ngeke ufike ka Versace igcwele manje. Hamba manje emhlanga, ngeke ufike igcwele, yabo. Uzofika ku empty, but umuntu ozongena uzothenga definitely. So nala obizweni lethu, mina obizweni lami nge-street, imali lethama uyibona yona nje oqala uzoxoxa ukuthi akekho serious lo, but uma serious uzothi okay mkhulu, anginawo le mali le, kodwa ngizohamba ngiyophahla abantu abadala, ngicela ukuthi ngoba ngifuna usizo, ngicela benginikeze la mandla. Definitely bazonginikeza. So that's abantu engidila nabo, abantu abakanjalo ke, people who are very serious. Yeah, asingacela endebeni yodwa kakhulu. Omunye kade buza la, angibonanga kahle but ngathi athe indawo yeBhayibheli noJesu. Okay, firstly, uJesu umuntu omnyama kubantu abamnyama. uJesu mhlophe kubantu abamhlophe. Into emnandi, yabo, uJesu mandiyeni uyiNdiya. That's what uJesu came and told me. But I don't like to explain ubukhosi bukaJesu. Ngibelieve ekuthenini uJesu uyafika kunombani ebusuku umuntu emphuphi, yabo, uzoyichaza kakhulu. Noshembe futhi akusiyo umuntu ongamchaza noma akusiyo inkosi ongayichaza. Ifika ebusuku uyichaza umuntu, and then you take that. Ungahamba uxisha kubantu, thathe lokho kwakho ugcina kuwena ngoba uyiveze kanjalo kubani, kuwena, ne? And also angaze ungabone ama videos abantu amaningi. Angaze ungabona ama video, but I've heard ukuthi kunezinyanga ezikhulumile zakhuluma zathi 1 2 no 3 no 4 zagxeka then yabo. I think mhlambe engayisola ngakho ukuthi engayisola ngakho mhlawumbe ukuthi angazange ngabona laba abancomile, yebo. Ngiyaxolisa kulokho, but laba abancoma umsebenzi wami ngiyajabula. Excuse me, futhi inkosi nibusisa ngalokho. Kulaba abagxekayo, mina ngumuntu ongenandaba ke, bazokutshela abantu engikhule nabo. Mina ngisuke eHluhluwe la ngidaba khona, ngidlule eHluhluwe, oThongathi, eWaterloo, yeah, indawo enkulu lekuzona lezo, amakhaya aseHluhluwe.
but kahaba kula eThekwini la uthongathi ngixole abantu bayafona la ngathi ngcolisa necamera futhi singinisule kancane. So yeah, bazokutshela abantu abangaziyo mina babeze bekhule bethi ngiyayitshela yabo, bethi ngiyayitshela whatsoever. Ngiyitshela because I know my story yabo. I cannot go and entertain lezi inyanga leziyana because they do not know ukuthi ngubani. Mhlambe mhlaza azi ukuthi ngubani. They will never talk lento abayikhulumayo yabo, but angaze ngizwe fonqa amanga, angaze ngizwe batheni uyedwa nje. I think ubani imbiza ngubani uBhakha lo, angazi ngathi thi uBhakha igama lakhe ngihambile ngaTikTok ngithe ngibuya ivideo nje kancane yabo. Mina ukuthi vele uma ngihlola mina ngibuka kanje, so umuntu vele umbuke umfundi vele ubona into engekho vele. So directed ukuthi ngimblock ukuze ngezomentertain. Ngifuna cala mhlawumbe ukuthi ngiku level yakhe, angekho ku level yamuntu yabo, because angiqhathanisi namuntu. Ngiyinkosi yamanzi, Indlondlo yamanzi yabo. Amanzi engingena kuwona, they tell a story, they must tell you ukuthi ngubani yabo. So I think kunabantu that I should not entertain, but laba abenza okuhle nabasho okuhle, then I can entertain them. However, if ungasiyo umuntu amanzi, or if ungazi nobizo and you are willing to know, then you must stay tuned on this page yabo, and then I will ngifundisa izinto yabo. Kumele ngifundise zona ngamanzi ukuthi ufike emanzini uyacela, ufike emanzini uyathoba, ufike emanzini ugqoka kanjani yabo. Kubalekile ukugqoka emanzini ukuthi ugqoka kanjani. Umsindo ozobanga emanzini uzobanga kanjani. Kunemthetho lapha emanzini. Umthetho awukho edlozini, but each and every territory inomthetho wakhona. Intaba inomthetho, amanzi anomthetho, yini konje. Yeah, I think amanzi nentaba because mina khona ngisebenzisa umuthi angazi because umuthi angusebenzisi. So isifiso sami leso ukuthi ni understand ukuthi ngubani, but I'm not going to explain myself to anyone ukuthi ngubani ngenzani yabo. I think umuntu who spiritual, umuntu who serious uzobona ibuke ethi okay, lo muntu lo okanje kanje. Abanye basho sakudlala, omunye nje uthena uyazi wake wafa wavuka mkhulu indlela wenza ngayo yabo. Ngiyayibatsheleke uma sengichoma ngithi mina ngiyindlondlo yasendulo yabo. Khosi bami ibona ngizobulwela manje, and understand ukukhosi awusoze ngaqala ngasho awusoze wabusa kwathulakala nje. So I need those people who are going to oppose. It's just the fact that now they will not succeed yabo, because ngumuntu who understands spirituality ngendlela ejule kakhulu. Firstly, I understand ukuthi uShembe uyinkosi nomsindisi. Uma understand lokho kusho ukuthi mina kumele ngihambe ngebuhleni, ngihambe ngiyocela inhlahla futhi ngiphinde nginikele kuShembe. Ngiphinde understand ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Futhi mina kumele ngiguqe ngithandaze kuJesu ngicela amandla. Understand ukuthi eZayoni kunamakhosi akhona, ngakhothamela futhi nawo uma efikile kumele futhi ngikhothamela. Understand futhi nase apostoli, understand iZCC, understand ngokuhlukahlukana ichibi. Asikwazi ukuthi onke lamasonto wrong, but right elakho awu wazona enhlanhla bo. Wazona enhlanhla. So I think into mhlawumbe engasenza mhlawumbe siye phambili as Africans, let me just say like this, as Africans, nake indaba yakho. Uma usindisiwe sindiswa, unake yakhe indaba, ungayinaki omunye umuntu. Uma usonta kaShembe, uhloniphele uShembe, because uShembe uhloniphekile. I think that's the most I think ilelo sonto lelo ehlonishwa kunawo bonke amasonto. But trust me when I say this, ibona abantu abasonta kaShembe abazosibhidlizela. Firstly, umusonta kaShembe, you must not entertain these people abakhuluma la on social media, abakhuluma kabi ngoShembe, bembiza ngegama bemdelela umuntu omdala eyinkosi. You must not entertain them. I like omunye wathi omunye lapha ku TikTok, ivideo ningayithathi eyenkosi. Kodwa uma uyithatha uyiposta vala ama comment section kuze abantu bengezukukhuluma izinto enjani ezumbhedo. That was a brilliant idea, because
nami inkosi unyazi uma kuthiwa ngilibona awulathi utake ivideo yakhe because ngiyajabula, I'm overwhelmed, ne? Ngesingisi suthi ngijabule and then ngifuna ukumshutha ngiphost ukuthi angiyibonile inkosi ngaze ngajabula yabo, then I can close ama comment section yabo, ukuze nje kube lula. But stay in your lane, uyazi into oyenzayo, amanzi ayahlonishwa. Angifuni ukuthi ngithi amanzi awaxutshwa nomuthi, but umuthi uhlukahlukene. Kunomuthi ongangena emanzini, kunomuthi wamanzi eshaye sithi kunempande yamanzi, but impande zamanzi ayingeni ndawo zonke. Umuthi kunomuthi omnyama, kunomuthi omhlophe, you must understand that. Oh, by the way, nami nginazi ikhwama, just that I don't use them. Ngamna ngatshela amakhehla ami ngathi mina listen, wonke umuntu usebenzisa umuthi manje, wonke umuntu uthwele manje, wonke umuntu uneyikhuphu manje. Yini ezohluka ngami? Because I want to be different. We sat down nabantu bami, then we had a conversation, yabo. Then we ended up saying no, we'll only use water. But at the same time, it was like bakhona nje abantu abasebenzisa imithi abasebenzisa amanzi njalo, but ukusebenzisa amanzi ngathi mina angifuni ukukhuluma ukuthi ngisebenzisa amanzi, but ngifuna ukwenza, yabo. Then I started hearing abantu bethi kunamanzi kanje, kunezibe kanje, kuneziba kanje. I said one word. Soran, I said one word. Ngathi mina awekho amanzi engezokwangena. Ngizowangena onke amanzi. I think umnikazi waseHawick came to me after the first visit. I went there. Wabuza ukuthi why am I taking pictures and videos emanzini? Ngamtshela ngathi mina, what's the point of not taking them? Because abantu abazi ngemfihlo yamanzi. Ngifuna mina bazi ngemfihlo. Yabona lento lenefihlwa emanzini. I think abantu amanzi abawalandeli futhi abayi kuona because abayazi imfihlo yamanzi. I think it's time for people to know imfihlo yamanzi. Sengifuna ukubakhombisa imfihlo yamanzi ke mina. Then we had a very good agreement. Now wonke amakhosi asemanzini ahlukahlukene mangifika bangivumela to take pictures, to take videos, yabo. But so ngazi unfortunately I can't read ama comments because maningi kakhulu, but ngibona omunye uthi kuyenzeka yini ungene ngaphandle kwezinduku. Akwenze ngene ngaphandle kweinduku, but ngingena phakathi emanzini ngadlala beke joke le. Kuye kwenzeka ngene ngaphandle kweinduku, kodwa there's something I want you guys to understand about induku. Umose wayinenduku akushiyo ukuthi umose wadabula ulwandle phakathi, uthi umose wadabula ulwandle ngenduku phakathi. It must tell you ukuthi induku how powerful it is. Kade abakashembe nje bengenisa umdedele kade bephethe induku. Angazi manqinisile but cathi ngibabona bephethe induku on the videos that they posted, ne? So it tells you ukuthi induku ibaleke kangakanani. Ahle futhi asisho ukuthi induku isikhali. Uyabo? Abanye bathi mhlawumbe ngiswe ngibalansa ngazo phansi or ngizwa amanzi ngobhoko. They play a huge difference. Yabo? Mina if umuntu ngizomkhipha isilwana, I don't use umuthi or ngemicabo whatsoever ngisenza inkukhu. I use those sticks because they are very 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 powerful. Ngikushaya lana mina kanye uzwe ngathi ukugwazwa inkomo. Yabo? Induku mina ngithi ngiyibeka la ekhanda uvela uvukwe idlozi. Yabo? Because those zinduku, it's magic. I remember ngangihlele emotweni ngiyibeke la. Anginake ngesikade ngizwa kubhlungu la, yabo. I'm like, how induku encane kanje? Then I told me, lethe wena. Sina sila indukwini, yabo. Sikhona la. So angazi kanjani but they are very powerful. Ngiyakuzwa Indlondlo manje awusho ayikho yini yomgede ezokhipha imali yezibhokle namagolide. Khona omnye ongitshelile wathi bathi ngihamba naye emotweni ongidriver nje driver uthi asambeni siyothatha imali siranda imali yezibhokle. Awu ngazi ukuthi yiphi ndawo leyo, but nami I'm curious to know about leyo ndawo leyo, yabo. Bathi ngiyibuzile ukuthi what if amakhosi lapha angibiza ethi angisondele sizoxoxa. Ngingeneke
but I wouldn't appreciate imali. Mina, I'm not someone who likes money. I think ngithanda imali, yabo. Imali yona ezongenza uma ngathiwa nginikwa imali yona ezongenza ngithwale, iyona imali ezongenza ukuthi ngibe nezigubhu, yabo, because imali ngekunele idlozi langinika imillion namhlanje, kusasa zobe usufuna ukuba no 2 million, yabo, and fail to understand ukuthi rather asking for more but generate leyo mali leyo. Do you understand? So I don't like imali. I wouldn't go ngithi ngolanda imali lapha, but ngingasebenza kanzima ukuthi ngithole ngikwazi ukulala ngidlile, ngikona uku-afforda nasekhaya bedle futhi, yabo. Bathola amakhekhe kaChristmas. Wathi utshatha emsakazweni omkhulukazi ezweni akunanto okuthiwa yinkanyamba emanzini, but ngamanga lawo ngabe kupho kuyiqiniso ngokwakho omkhulu. Angazi-ke ngathi ngoba kunegama lomuntu odumile lapha kuya ekuthenini bengithi mina umuntu akafocus kuyilane yakhe. Uma usindisiwe sindiswa uyisindiselo nje, unganaki okunye, unganaki abanye, ungagxeki abanye. Uma usedlozini naka idlozi, ungagxeki abasindisiwe, bayekele benza abakwenzayo. It means it's working for them. So angikwazi ukuphawula kakhulu kulokho ngithi why wrong why right, yabo. And nami angithi I did a post ngathi mina abantu kumele bambone uJesu lapha, abanye bambonile abanye bambona, but I cannot go ngithi mina mboneni ngenkani. Ngithena people with the dead eye, people who are spiritual, yabo. So angazi ke angazi kakhulu, but I believe ukuthi abantu ave bewaswela umgodi wokucasha uma sekunzima, yabo. There's one thing uShemba mina ngitshela yona mefika ebusuku umqalo wendlela, wathi kimi mina ngithanda ukubulala but ngiyabusisa. Ingakho kaShemba uhlezi uzwa bethi inkosi ikubusisa. Mhlawumbe usucela mhlawumbe bayaqalekisa. Ngibona uShemba manje ngamthuka, ushaya ivideo ngamthuka, uShemba kunje. kaShemba uzokwenzani? Uzosho mhlawumbe nje uzoba nengozi emgaqweni, avele nje awukho spiritual, understand, because awazi spiritual, ungekho spiritual. Avele qhamuke, avele ifike imoto ifika ibambe umbone, kodwa wena kuphela uzombona, uvele ubone umuntu ogqoke umlazo somhlophe uphethe induku akusindisi. Trust me, ngakusasa uzovuka traumatized. The next day uzoqala useshe ngebandla la kaShemba, usuyaqala usuya kaShemba because uShemba sekusindisile, yabo. So nalaba abakhuluma abagxeke ezinye inakuzana inhlaka, one day ke bashubela ngoba bayabizwa khona, bese ifike ziziwa njani, bese ziyakhala, umuntu egcina eseyisola ukuthi ebethini ngoba nazi into sibhekene nayo siyacasha ke. Ingakho abanye babesindisiwe beliphika idlozi, izinto bazenza nini ebusuku ngoba abakwazenza emini, ngoba emini basawuthi bazobuza ukuthi awu kanti bawuthini kunzimalanga, yabo. Yeah, ema-posteni ama-commenteni maningi kakhulu, angikwazi ukufunda nami. Cela ubuza Khehla, yini indlondlo? Hlobo loni lwenyoka, if inyoka ijika kanjani ibe indlondlo and ihlalaphi? Indlondlo, I think there's something that ukumele ikhulunywa maybe on an interview, something that should be saved, yabo. But indlondlo ihlukahlukene, yabo. Ngiyakho kuthiwa khona indlondlo yamanzi, indlondlo yezulu, indlondlo yabo. Indlondlo yamanzi, that's why I am able to live under the water. This means ngihamba naleso spirit leso, but ngifuna ukuxoxa kakhulu. But indlondlo is powerful, so kusho sinamandla. You can search on Facebook manje ubhala uthi indlondlo, uzobona ziningi indlondlo, and lawo magama lawo ke bawanikezwe amadlozi abo, lawo magama lawo bawanikezwe amakhosi ukuthi indlondlo. But engikwaziyo ukuthi iyodwa indlondlo engaphezulu kwazo zonke, angazi ukuthi uba, angazi ngisho ukuthi mina, but iyodwa indlondlo enamandla ephezulu kwazo zonke. Ingakho inkosi uNyazi laqhamuka kimi ephusheni, kongaphuphi mina waphupha omunye umuntu, langinikeza igama lethi inkosi yamanzi, indlondlo yamanzi, inkosi yamanzi. Ngafuna ukuthi ngithi ngiphethe abantu phathi ke asazi.
Indlondlo Yamanzi siyamazi sonke umbombela ubaba wethu thina bantu bakamoya. Yeah. And funny enough, uyena ngempela. Hey, very powerful king. Yabo. Very powerful king. I think mina connect more kakhulu because ngwakhumalo. So usuka kuthina first. So but powerful nje. Yeah, isathatha mhlawumbe ngoba mhlawumbe kaShembe kunenkinga eyikhona. I think isifiso sami nje ileso mina ngifisa ukuthi go back to square one ndaba kaShembe behlangane bonke. But I think there's something to pray about, yabo. Akusinto okuphoqo, yabo. But I don't like uma behlukene. For whatever reason, I don't think umqalo endlela uyakujabulela lokho and futhi uyakuthakasela, yabo. Namakhosi asakho thama futhi I don't think uthakasela. But let's not talk about the amasonto. Hey, nokuthi ngakhuluma ngalo phela nami uShembe ngamthanda nami uShembe wami. uShembe wethu sonke. uJesu wethu sonke. Nawo wakho. Okay, so sure. So fikile. Uvela mfana kethe nabuya manje. Hawu, ukhile nje. Sorry nengixolele. Okay, kunombuzo engibonile lana. Abantu bebuza ukuthi umkhulu uhlala kephi nendawo, umkhulu usebenza kanjani. Ukukhethwe wena ukuzohlanganisa ikhaya. Yabona we under Khumalo. Uhlezi ukhumbula and futhi ngizathi ngikhumbula negama lakho. As I've said, kunezinto enizishoyo and think maybe you are joking, kanti anazi. Kanti sekuyiqiniso. There's umuntu spiritual vele uba kanjalo into eyikhuluma ungayinakile kanti iqiniso. Abole show ukuthi ngoba kukhethwe wena uzohlanganisa. One day it may not happen, maybe mhlambe kulo 5 years ozayo or 10 years. But one day you will know. Niyobona uShembe sehlangane wonke, yabo, esebambene. So kulabantu laba ababuza ukuthi ngihlala kuphi ngisebenza kanjani. Ikhona number yami kwi-bio. Number yami is 07111 48568. You WhatsApp leyo number leyo mu WhatsApp kune message uyitholayo ekuchazelayo ukuthi la ekhaya sisebenza kanjani. Face to face consultation ngayinqaba kudala le kwabantu abadala. Yabo, angithandi face to face. It's too personal for me. Yabo, omunye ngathi kushuthi hayi idlozi. Oh, it's 07111 48568. But ikhona kwi-bio, ikhona futhi na group yami, ikhona futhi na kwi-page lami, ikhona futhi na kwi-TikTok page as well. Ngizophazamisela ngisakhumbula bengithini, yabona ngasengimdala ngisakhumbula. Bengithini Musa? Ulapha umuthi? Isinkwa? Nginasenkwa lapho. Awusinga ngani isinkwa? Angifana ngifuna isinkwa mina ngiyabhaka. Bengithini sengikhohliwe. Mina nabantu abadala kakhulu vele ngikhohle nje into mina uma sengiyishilo, uyabo. So, yeah, sizoqhubeka to do videos sisemanzini ngenkani, sikageza ukuhamba. Awayezi ukungithatha. Mhlawumbe ngithathe kube sekuyisikhathi, but I don't believe ukuthi mhlawumbe ngabe into yamanje. Saningi umsebenzi sangihlelele, uyabo. Bengikhuluma ngo face to face. I don't do face to face consultation because it's too personal. Omunye umuntu engathi ushuthi u-updated, usebenzisa online, blah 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 blah. Idlozi la ngiyisebenzisi. Uthi umuntu vele umbambe ngenduku nje. Umbuzo ukuthi umuthi abantu abadala babe ngawasebenzisa amafoni kuqala. Ayekhona yini? Mina ke nje mina ikhehla ke mina elokuqala elangena mina ukuthi sosebenza umkhulu maboy. Akusebuthi umkhulu mina ukhokho. Angimazi ngisho umazi, ngisho umama kamazi ongizalayo mina. Wayekephi ngoba mina
Ushisa impepho manje imbuzo wendoda umuntu ifoni ngayisebenzisi uthi ngiyadlala ngisho njalo but uma uthi ifoni ngayisebenzisi wena ezidlozi uthi ngisenze ini yabo. So yeah, I don't like face to face. I like to use my phone. Ifoni yenza kusheshe nje. Yabona esigodlweni phela the reason why abantu umsebenzi abubuye uvaleke ngathi isigodlo lesi yabo. Uma kwisigodlo lesi qhamuka umuntu athi mbuye lo hayi lento le aqhamuka umuntu qhamuka umuntu ezohlola kanti uphethe izinto zakhe uzodla amandla ami. Sometimes just talking to a person ngaphandle ukuthi ezekuthinte ezosebenzisa izinto i-energy yakhe is iba i-turn off iba wrong yabo. So mina lokho kuyangisave kakhulu though phela my pictures bese are here on social media. Nakade bengizama mina inyanga zeni lezo ngiyantshela mina zange ngizama kudala sabona ukuthi ngifana namandla la yabo. Bangizama kudala ngeke nimenze lutho umuntu amanzi babezana zami zenjani angekuthinta umuthi and ngeke ungenze lutho. Mina wangithatha mina uzulanda umuthi angazi kuphi leyo nyanga ngineqiniso ofika ukutshela ukuthi lo muntu wamanzi lo muntu mhlophe ngeke umenze lutho. That's the nicest thing yabo. Umntwana wamanzi yebo ungathakatheka mhlawumbe ube nezichizo mhlawumbe ufake isilwane nani but zizoba khona but it will not survive yabo. So ngabanye bashilo bathi ngibe careful ngoba abantu bengibona kanjena bazokwenza hayi into abazoyenza nje futhi nje ngisho kuthiwa mhlawumbe nizoba khombisa lokhu nibatshele noma nibashele noma mhlawumbe nibamenje ngeke bengenze lutho mina ngeke ngiyala phela ngisiyinyanga mina mhlawumbe umuntu lapha abayomthinto umuntu mhlawumbe angisiyinyanga mina yabo. Mina ngingazi ngobani mina ngithakatheki mina uma kuthiwa abantu abangithakathayo mina ngaqala mina ngehle njalo mina ngibala amagama mina futhi mina mention la ikhona nje inyanga engayibhlokha kudala ke yona ke ngayibhlokha kudala nje ngaqala ngisho ngingazi because ngathi nje ngihleli ngambona ngathi wenzani ngaba thebula bonke kodwa hayi mina thebuleki mina qala ngaphi ngoba nje uthi ngithebula nje vele qhamuke Indlondlo ifika ime kanje uthi wenzani umfana adlala njalo yazi nithi ngiyathanda ukudlalela nizobona nani kuma comment ukuthi ngiyathanda ukudlala yabo. Ngiyathanda ukuthi umuntu mhlawumbe comment ebhedayo ngimphoxisa kudlala sayijoke yabo. I'm a person at the end of the day yabo. Ngiyathanda ukudlalela angithandi ukuba personal kakhulu into engiyazi iyodwa nje induku nesibhaqa nje. I'm sure vese uma kuthiwa mhlawumbe ngiyaphuma mhlawumbe nje noma ngetown or ngemoto bakhona abantu abazoqhamuka umuntu ezokhuluma into engekho right engiphaphele yabo. Ngicela nazi bamba ngesibhaqa and futhi ngihlezi ngibhesele induku yami nje into emnandi leyo. Ngikhwele hluwe mina umudlile emtuba kwankomo uyayixosha akoma ixosha emtuba ngese umudlile emtuba nje ubhekele yabo. So nje umuntu ozongisela nje ngobuso nje mina fa unyawo angidlali ngempela futhi yabo. But nakhona futhi kubantu besifazane I would really appreciate ukuthi ungibona ezikade kwenzeka ekuqaleni vese uze ukuthi ngithokoza mkhulu ngiyabingelela njani mhlawumbe ucela isithombe is fine as abantu ade bevele benza because nina Facebook ningazi manje but on TikTok I've been there for the longest time yabo. Abantu have been asking for the pictures and stuff. So uze nje ngenhlonipho ungezi umscream yabo because I'm not a celebrity yabo. Angiculi mina ngidance mina yabo. Mina ngishaya amavosho. So umuza kumina thokoza mkhulu ngenhlonipho ninjani ngiyawubona umsebenzi wakho ngiyawuthanda ngicela ukuthatha isithombe now if you want to take a picture. But uma uzoza kimi I was in Ocean's Mall ngelinye ilanga yazi noma ngiyaqhamuka iscream iza kumina mina anginaso isithunzi esokudlala yabo. Mina ngihlino vele ujike mina yajika bela abangani bami ngokuphoxeka yabo. But umuntu mezoza kimi ngenhlonipho ebingelele kahle then
sizokhuluma kahle, and futhi if you're asking for advice about idlozi or isithunywa, definitely I'm going to give you an advice. 5 minutes ngincane kabi sixoxe yabo, si-connect as abantwana bedlozi yabo. So kade kubalekile ngempela yabona ukukhuluma lana nisho konke into nisho ningibiza ngamagama athambile, ngazi ukuthi futhi amagama athambile, hey ningayenzi leyo nto leyo nishaya, kodwa nishaya ngaphandle yabo, find ngempela kuze abantu besifazane kuphela. Hayi yabona abantu besilisa ngeke uhloniphe nje abantu besilisa. Abantu besilisa abantu besilisa bayahlonipha. Yabo nje umuntu wesilisa uyazi ukuthi kumele simkhulu. Yabo uma fika hloniphise. Athi emkhulu nenkinga kanje. Cela ungisize lapho ngibonise kanje. Yabo abantu besilisa ngisanda ukukhuluma ngabo because bayazi ukuthi uhlonishwa kanjani. Intombazane yona vele izazi ukuthi hayi mina ngiyintombazane, ngakithi ngiyiqikiza, ngihamba umhlanga mhlawumbe angihambe umhlanga-ke mina ngadlala angifuni phela umpoxa kakhulu kodwa akabe mhlaka mina. So yeah, abantu besilisa I know bayangihlonipha yabo, because nalaba abafosayo lana abakhuluma izinto engekho, uma nje asahlangana lapha endleleni ngeke uyothula ngathi angazi, uyofika comment eFacebook kuphela la ngoba mina ngizomcela ngempela ngamankomane yabo. So ngiyidlalela ngiyilanga ngizozwa kuthunjwe lo shaya umuntu bese ngithi vele washo ngiyidlalela mina yonke into engishoyo yabo. Angifuni life ugcine usubora yabo. If umathi ubheka umuntu asotho ngathi owayifunda kwesibongo uzokutshela I used to like unprepared speech yabo. So I taught myself a simple thing: if you are doing a unprepared speech or a prepared speech, uyishaye mase ufaka ijoke ukuze uzobuyisa umqondo wakho ehleke mase uphinda uyabuyela on the topic. So let's how live wami ingezubona ngase nje kuyabhora, sengamsende location esondele ngithola uswazi. Bye bye. Nesale kahle mhlawumbe sowenza ntambama or maybe on TikTok which I don't like izinto kanje. Ebithini beside joking ukukhuphula isithunywa kuyefana yini nokuthwasela ubungoma. Okay, I think ezinye izinto kumele kube ne-topic ozokhulunywa ngayo nje for like ngathi kwazi ukuthi sikhuluma nge-topic yesithunywa namhlanje, topic yedlozi and stuff, but isithunywa awusithwasele live but usithwasele ebusuku umulelo, usithwasele emanzini if bethanda bakulanda bekise emanzini ibona. But uma sikhuluma ukuthi isithunywa silungiswa kanjani, siyagezwa, siyahlanjululwa, siyaphakanyiswa. 3 siyagezwa, siyahlanjululwa, siyaphakanyiswa. 3 things. So I wouldn't say to twice, I would just say it's just a process yesithunywa. So bye bye. So khuluma ngenilanga.